South Africa yonke ngiyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu Jesu. Lapha enikhona bafowethu induma niyadumezizwe isihlahla somde benondela mzimba bethebethe mfazone empanyaliswe zamadoda ibomvu nabasetete nabasenyimba nemkhonto okwazi igazi ndaba ikhalamanzi. Dictionary ndaba ithithi umndeni. Ngibingelela bonke abantu abasegoli, ngibingelele abaseThekwini. Phezulu konyama kayipheli kuphela amazinyo ndoda. Bafowethu konakeleke ngomgqibelo wonke umuntu kuthiwa yi-all white, ngazi noma all white party, all white picnic, gcwalisa i-ground kodwa kusho ukhuzani nimbonile bafethe besebenza kanzima lo mcimbi uphusha hayi kancane ewuphusha esebenze uphusha. Ngize lana angizile ukuzothatha isikhathi eside nje just to clarify ngoba ngibonile ukuthi sekuyatrenda kakhulu. Ekseni ngibese ngithatha ucingo ke ngase ngifonela umthandeni igcokama elisha, indoda eyaziwa ngokugqoka ngengeza. Mangiyifonela le ndoda ngathi indoda amadoda ngesabatha ngizobe ngilapho phozini ngihamba nobaba udokotela sidlala ingoma zakamaskandi ngokuhlukana kwazo. Uthema esekunjalo ke ngibese ngimtshela ukuthi ngicela nawe yakho ingoma eyodwa esizoyidlala laphana siyobe siqophisene, kodwa ke ngibese ngibona mfowethu ukuthi nawe ukhona kwipost yegcwalisa i-white picnic party, angazi noma party ya right. Wasethi yena cha ngikhona kwipost baba ukhehlelezi kodwa bengingakakhokhelwa. Ngathi cha mfowethu makuthi awakhokhela ke ngimthinte kuKhuba, mangimthinta uKhuba ngoba ngibona ngathi uyena naye umongameli womcimbi noma uyena ophambili naye emcimbini ngombone uphushe usebenza nzima. Wathi cha ungamthinta, ngithi awunankinga yini emcimbini? Nathi anginankinga mangizoyithola imali. Ngithi imali yini oyifunayo? Wathi imali mina ngifuna ukukhokhela no 150,000. Uma u150,000 ethi ufuna ukukhokhela ngathi mina hayi akunankinga ngimthinte. Ngamthinta ke ukhuzani, mangimthinta kuKhuba wathi uKhuba cha mfowethu bese imali eseyinikiwe i-deposit ka40,000. Mayinikwa le mali ngase ngimthinta ndoda kuthiwa usunikiwe imali. Wathi cha bengakayiboni mina leyo mali kodwa ake ngiyicheke ngizobuya kuwe. Waseyabuza kodwa yini wena le engakwenza ukuthi kanti uloku ungiphusha yini oyifunayo mkhulu kanti? Ngathi cha mfowethu mina bengifisa ukuthi ufike emcimbini kune jacket, le jacket ngizonitshela nje nizokhumbula ukuthi i-jacket etrendayo kakhulu lena ebhalwe amagama amaqhawe noma ama-legend amaningi abhalwe la. Ngathi bengifisa mfowethu ukuthi mawufika kule all white ufike ugqoke yona le jacket uyo-advertise yona kulowa mcimbi bonke bephelele sisupporta ibrand yomuntu omnyama, umfana nje waselamonto oyena owakhe le jacket simbonge esupporta yona. Wasethi yena ayi mosho kanjalo mina mfowethu first come first serve, imali mayikhona ngoba vele ngifakiwe postini abantu sebezi abalandeli bambazi ukuthi ngizobe ngikhona emcimbini anginankinga. Ngathi mina into engingayenza ngingaseka umcimbi, ngingaxhasa umcimbi ngokuthi ngikhokhele wena le mali yakho oyifunayo 150. Hayi okay ngibuyele kulokhuzeni ngiyabona ukhuzana ukhona King Dlamlenzi khona Mpongozi is watching mfowethu Khuba sawubona mfowethu. Hayi bese ngibuyela kukhuzani mfowethu le ndoda ithi imali ayikayiboni kodwa ithi yona njengoba uthi wena ufake u40 cha yena ufuna u150 njengoba uthi wena bekuvunyelwene ngo8 yena uthi 150 ebesethi ukhuzani cha mkhulu u150 sizomnika but namhlanje u40 esimnike wona ngoFriday sobe sisiphelelisa ama-payment njengoba ethi ufuna u150 sizomnika u110 Friday. As a businessman nami ngibuyele kuyena umthandeni le ndoda ithi uzofakela u110 Friday 110,000 ebesethi ukhuza umthandeni cha mfowethu mkhulu njengoba uke wakhuluma ngejacket ngalesikhathi ubuyela kukhuzani kube nocingo sengilithola kumanager amasondo sisihlanganisa amakhanda vele kunala abangibiza khona bangibiza ngo220,000 ngoba ngibatshela ukuthi ngemcimbini bathi banganginika u220,000. So ndoda cha ibambe kanjalo imali yakho ngeke ngisakwazi ukuthi ngize lapha ngo150 nabo sengizoba reversela u40,000 wabo. Ngathi mina cha mfowethu
ngenxa ukuthi vele le jacket ngifuna idlule kuwena, ngifuna uyigqoke. Uma igqoke uwena ngiyazi futhi hayi ukuthi uyela laphana ijacket kuphela, kodwa ngifuna abantu babone ukuthi wena nokhuzana nili. Cha, ake abantu bayeke lento yobuxoki ukuthi kuyaliwa nidlala ingoma finish. Ngifuna lelo langa uyodlala it's either uyiphethe ngesandla noma uyigqokile, sisupport umfana laphana. Bengizoyinika ukhuzani, kodwa ke ngenxa yokuthi uMatasa ukhuba naye ngisazokhuluma naye, kodwa ngicela ukuthi uyoyigqoka le jacket lelalanga, ngizowufaka mina 250. Wathi uma ungawufaka u250 mina mkhulu manje lo 250 uma ungawufaka anginankinga, le jacket ngalala ngisho ngiyigqokile, ngoba phela mina egcineni ukucula mfethu umsebenzi wami, futhi ukucula ngiyakuthanda, futhi amabhinqa laphana ngiyomela isizwe samabhinqa. Ngathi angeke yini ufike ukhoze ukulwa laphana. Wathi cha, angisona isidwangudwangu. Ngathi mfethu into enkulu engikufunela yona mina ukuthi uyopromota leya jacket, ukuthi kwenzakaleni after lapho in but ke ngifuna mina uyopromota leya jacket. Wathi yena hayi mfethu anginankinga, ngizoyipromota ijacket yakho uma kodwa ungawufaka u250 manje mfethu. Manje uthe mayiqeda lapho same time bese ngithinta ioffice lami, same time bawufaka u250,000 wakhe, ngamsendela iproof of payment, ngasenda nakya. So engishola ukuthi abantu abayeke ke lento yamanga bazohamba beyispreada bexabanisa ukhuzani nomthandeni. Akuliwa, umthandeni ukhokhelwe yimina, ngimkhokhela u250,000. ngifuna ungipromothele ijacket emcimbini we-white party, of which leyo mcimbi nami ngicabanga ukuthi ngizofika. Hayi ukuthi futhi ijacket yami ngisupport umfana oyiqalela, umfana oyidrivela u-Uber, ibrand yakhe ayiqalile. Ngibonga into ayenzile yamaqhawe, ayibhalile amaqhawe, abhaliwe bonke laphana, insizwa zonke zibhaliwe laphana, babhalwe bonke, ngisho nongizwe naye ubhaliwe, naye ukhona laphana. Sibonga mfowethu into ayenzile, and ngiloke ngiyakusho ngithi let's all support ibusiness labantu abamnyama. Mina ngiyenzile sengiyenzile ipayment ya 250,000 ngamfakela umthandeni. Ngathi mthandeni mfowethu buya. Enye into siyabonga kubahleli bomcimbi lwana all white party, ngibonge kuwena Khuzani mfowethu ngendlela oyi-hard worker ngayo. Bangahlala besho phela bethi uthwele, cha akathwele. Mina ngimbona ama-status wami la, personal number ke nginaye, ngiyayibona ephusha umcimbi egijima up and down. Naye ubhuti lo munye wakaZuma, bengikhuluma naye ekseni, ngiphinde ngixolise kubalandeli bakaKhuzani, ngixolise ukuthi angidlulanga kunina bafowethu, ngizamela ukunithinta nginganitholi. Ngifuna ukuthi imvume ukuthi ngicela ukuxhasa umcimbi ngokuthi ngilethe umthandeni, ngoba naye nginale nkolelo ukuthi cha unabo abalandeli kakhulu, i-crowd inayo kakhulu. Futhi ke ngishilo ngathi sekuyisikhathi ukuthi ayiphushe ka confirm ukuthi impela uzobe khona. Akuliwa, akekho umuntu olwa nomunye, akekho yolwa. Futhi ngizozama ukufika ngizoqinisekisa ukuthi ezokuphepha, nanokuthi umthandeni uzofika adlala ingoma aphuma hamba eyigqokile le jacket. Ngithi keep it up, asiphusheni ijacket yomfana. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise. Balandeli bakaKhuzani ngibonga inhlonipho eninginika yona la page-ini. Balandeli begcokama elisha ngibonga inhlonipho eninginika yona. Sithi phambili ngengezo, phambili ngama Blue Nation, phambili ngezika ama Red Nation. Akuyona phambili bafethu. Looking forward ukuthi siye emcimbini. Siyabonga kakhulu. Sebengakhuluma nje abanye abafisa ukukhuluma sekuthiwa imali yezilwane, imali izohamba. Sengingakhuluma mina, one, ngiyawuthanda uMaskandi, nizongizwa futhi okuphozini. Kuzobe kuyimina versus ubaba uDokotela ngoSabatha. Sesakaza uMaskandi, umuntu ethatha ingoma zakhe ayithanda nomunye ethatha ingoma zakhe ayithanda. Ngiyawuthanda uMaskandi, bayangisupporta ezintweni zami, and futhi njengoba ngilapha abantu nginabantu abamalandeli bami abasupport uMaskandi, so kumele ngikhombise uthando. Indlela nami kade ngifaka isandla ngikhombisa uthando engilibone lwenzeka. uNkulunkulu anibusise. Ngiyanithanda ama Red Nation, ngiyanithanda ama Blue Nation, zonke bafethu. Ngomgqibelo sibheke khona first thing. Siyabonga kakhulu.